Ngiyeduze kwakhe, ngiyonqamula amazwe naye, sule sungeze lo mhlaba. Ngiyajabula manginaye, ngihleka kuze vele lo mhlaba. Suka kude futhi saya kude ke naye, lo hambo lude, ngifune eduze wena. Ngiyafisa ungane manje, ngabe manje ngihlala nawe, ungiphethe kahle, bhala incwadi, cela isihlobo esihle maduzane ngizokulanda. Jabule noma mekhaya ufisa ngizokulanda. Ungowekhethe wena, ukhethiwe, wenza lona ukhethile, kube ngathi akakhethile. Ungowekhethe wena, ukhethiwe, wenza lona ukhethile, kube ngathi akakhethile. Vuka ekuseni ngibhale incwadi, lesi sikhumbuzo sokuthi ngeke ngithole ofana nawe. Ngiyakhumbula ngisasokola, abangani bakho bengibiza ngephara, bethi anginanemali, bethi sidwadla into engenayo kuphela. Ngigqoka amasikini, bathi ngisebenza emhosheni, ngapha ngihola amashelini. Ngangibroke, nga-afford, ngingenamali, nginamahloni, kodwa wena wangikhuthaza noma ngiwulula isandla ebumnyameni ubuyisibani. Leli vesi libheke wena. Ufike kumina ngingelutho, ngaphenduka ngaba uthi abangani bakho babekukhuza ngami, bethi ngigcwele idasti, bazokufunela onemali, bethi ulifunani leli phara benamadoda emangaka. Bheka manje sidecent, social media influencer, abangani bakho bayabuya bazokubuza wenza ngani, bathi imali ayibenzi happy, manje kudingeka nothando. Babengeke sibuka kubona, bona babekhipha umbono, manje sebegoba uphondo, phela lento idinga umqondo. Suka kude futhi saya kude ke naye, lo hambo lude, ngifune eduze wena. Wena ukhethiwe, wenza lona ukhethile, kube ngathi akakhethile.